I-Kaizer Chiefs ayinandaba noDino Ndlovu, yize imibiko ilokhu imile emhlanganisa naleli qembu. Lo mdlalo wake wadlalela iBafana Bafana ungumdlalo wamahhala ngemuva kokuhlukana neqembu laseTurkey elidlala esigabeni sesibili. Umqeqeshi omusha we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi usathungatha omunye umgadli ozoqinisa ukuhlasela kwabo, kodwa uNdlovu akekho kwireda yakhe. Lo mdlalo oneminyaka engu-34 ubudala uke wanikezwa izikhondlakhondla zaseSoweto, kodwa zazingaqinisekanga ukuthi ufanele umsebenzi wazo. Ngingakutshela ukuthi iChiefs ayinandaba noNdlovu. Ngiyazi ukuthi umqeqeshi ufuna isipiliyoni, kodwa uNdlovu akalona uhlobo lomdlalo abamfunayo. Uqinisekisa umthombo. Izinamba ngeke zibe namqondo ngoba lo mfana ubehola kakhulu eEurope. Ngakho bekungeke kube nomqondo ukuthi iKaizer Chiefs imkhokhele imali engaka kule minyaka yakhe. Bangancamela ukuyofuna umgadli osemncane onolwazi oluncane. uNdlovu useke waphumelele Israel, Cyprus, Azerbaijan naseShayina, kodwa kubukeka sengathi mancane amathuba okuthi adlulele kubafana basephefeni kulesi sigaba. Uke wabasemabhukini eMamelodi Sundowns, Bloemfontein Celtics, Mpumalanga Black Aces neSuperSport United. Khona manjalo njengoba kuke kwabika phambilini ngemuva kokuhluleka ukusayinisa uFiston Mayela ngewindi eledlule lokuhwebelana ngabadlali, iChiefs kuthiwa isinwebe ukuthungatha umgadli kwamanye amazwe ase-Afrika naseNingizimu Melika. Amakhosi amantaniswa kakhulu noMayela, kanti kubika ukuthi ayesebeke etafuleni isiphakamiso somdlali oneminyaka engu-30 wase-DR Congo kuthiwa sachithwa iPyramids FC yase-Egypt. Umthombo usudalula ukuthi nakuba iChiefs ingakaliphonsi ithawula ngokuthola uMayela ngesikhathi sokuvulwa kwewindi lokuhwebelana ngabadlali ngoJanuwari. Umqeqeshi wamakhosi uNasruddin Nabi ucela izinhloli zeqembu ukuthi zithuthele kumhlaba wonke zibheke umgadli ozokwenza kahle.